ngenxa yokuthi abanye benu ba innocent ebulimeni babo. Ingakho sibuye sibone ukuthi kufanele siwenze ama video achazayo. Ngiyababona laba abayizilima ngamabomu but khona isilima ngokudala esidinga ukuthi kuphoqa ukuthi no sichazele ngoba sibone kwangempela. Ngiyenzela lokho ke le video. Nina niyizilima zamabomu ngoba ni benefit ekutheni nizenze izilima phambi kwabantu. Anginandaba nani. Laba aba innocent ngiyazi ukuthi uma bechazelekile mhlambe bangashintsha bakwazi ukumela noma ukuma neqiniso. Iqiniso lithi ayikho into wrong ngoPresident Jacob Zuma. UPresident Jacob Zuma ngisho ngathi ushonile namhlanje ngicamathi uyena oyobe yipolitical leader esinike cisho okuningi kunawo wonke. Yeah. Ngokwami uyoba one of ngisho ngathi wakuyena kuphela. But one of the best leaders asakusaba nawo eSouth Africa. So uthi omunye hayi wena nje wonke sowushintshile manje akusena uZuma seku. Okokuqala uZuma angiboni ukuthi wefuna ukwenza le MK yenishintshe nina nayenza yona. Phela uZuma naye ngeke azabe MK party yedwa. Udinga abantu andike ibhadi uma kusondela abantu abarong eduze kwakhe. Into ebanga ukuthi noma into yenza sikubone lokuthi sebebaningi abaxoshiwe. Ekade sizitsheni bayiyona lento noma bayibonile ivision kamkhulu kanti abayibonanga. Baningi ke abanye abangakaxoshwa abangayona iMK party ngaphakathi kuyona. Sinaleyo nkinga yeMK. Ingakho manje sesibona ukuthi sekufuna sizama ukusukela noma ukulandela noma ukuphesiwe ezinye indlela ezingaphandle kwepolitiki because sekucacile ukuthi uma kusana abantu ababona amathuba kuyona yonke into eyirevolution siyaqhubeka sibe nenkinga. Umsholozi uma ekhanda iMK party bengayikhandela ukuthi afuna ukuthi ufuna ukuvula amathuba emisebenzi ukuze nanizbo. In fact akaza akhulume nange local power until nina nimenza akhulume ngayo. Yeah. Abantu abayi-MK enkulu thina singakhulumi kakhulu njengamanje neMK esingekho kuyona futhi because nina niya gatekeeper nifuna kube uthe umsholozi may announcer noma meyakha wayakhela nini ukuthi nihambe niyothola amathuba kuyona. Sasuka ke thina. Yeah. Akuyona inkinga yethu leyo. Inkinga yini akusiyona inkinga kamkhulu. Inkinga yethu thina siyamlala thina umkhulu simlalela ngaphezulu kwenu eni MK party. Ingakho siqonda ukuthi usho ukuthini mayethi kanti niyodinwa nini nina ma South Africans. Kuthina kuyacaca. Akuthina ukuthi sesocela approval yakho uma sifuna ukuqala irevolution. Sisuke sesimuzwile ukuthi uthini umethi niyodinwa nini kanti nina ma South Africans. But nina nimuzwa. Siyazi ukuthi umkhulu usho ukuthini mayethi nafuna ilizwe ningakwazi ngisho ukudubula inyoni ngesihlilingi na. Because thina siyalalela. Nini indlela esuke senijahe ngayo because nama opportunists anikwazi ngisho ukulalela ileader nevisionary ukuthi ithini kunini. Because nini politics manje ngokwenze ukwazi ukuthi uba uchairperson uba yabo. Now akugona ukuthi sithi sesiyamdisregard noma sesiyamreject umsholozi. Sifuna ukuthola ezinye indlela manje because njalo uma kunomuntu ofuna ukwenza into esile phakathi kwepolitiki kunabantu abafuna ukuthi lo nto bayi overtake bayenze kube yabo. Manje iMK party akuseyona eyabantu ababazi ukuthi bahloseni ngayo. Sekuye yabantu abazi ipolitiki. And le politiki le eyenza ama meeting episode hey kufuna sishaye ubani ukuze ubani abe utreasurer uba asiyazi lo asifuna sidinge. Ingakho bese ngafuni ngisho ukucontest local power. Asinandaba nemkhandlo. Asinandaba even nane KZN sifuna iSouth Africa system. Yes. Sifuna isystem. Now uma sithi sidinga ukulidwa njengamanje ubaba advocate Skakhane asisho ngoba sithi hawu Zuma sesibone ukuthi akaza bheda umsholozi kubheda abantu abaseduze kwakhe abathathe yonke into umsholozi afuna ukuyakhela iSouth Africa bafuna ukuyenze yabo. Inkinga yethu nina akusiyena ubaba upresident umsholozi. Injalo nje. Inkinga yethu nina ama opportunist. Inkinga yethu nina eningalaleli. Ngoba uzazi ukuthi nje wena hawu usuyayazi leadership sefane. Wakwasizwa thina sikhuluma ukuthi kufuna siyoziveza kumsholozi. Anginandaba mina ukuthi umsholozi uyayazi ni Africa Unite Movement noma akayazi. In fact angidingi nandokuhla. Angidingi ngisho ukumazi umkhulu. Yeah. Into ebanga nina njalo manini nento eniqala nifuna funa siye kumsholozi ayo approve nifuna nazi khona ezoniconsider uma sekunama position aswadingi siyamqonda ukuthi uthini.
and thina sifuna ukwenza lento ayishoyo. Ngisho kuthiwa uvumile noma kuthiwa akavumanga ngoba siyakwazi ukulalelisisa siza ukuthi ithini leadership ukuthini. Nina ukulangazelela izikhundla nemali nama opportunity engawa deserve kunenza ningalaleli ngisho umuntu oniholayo. Yabo? Yeah. Ini nenenza umsholozi azafuna ukucontest ilocal power. Umsholozi njalo umekhuluma ubekhuluma ngo2029. And ngiyafisa ngabe upresident uJacob Zuma sathi makucaca ukuthi bayasirobha and ayikho into abazoyenza noma into esizoyenza ngalokho wayiyeka indaba eMK wayiqala futhi ngo2029. Yeah. Because ukuqhubeka kwayo ihlala ikhona nizibone seniyime nasibona seniho speaker nasibona seniphethe KZN. Asidingi KZN sidinga ukushintsha iconstitution. Salapho nje. Salapho wena osushintshile because usuzibona uyikhansela. Naze najabula bo. Nidla amandla ekhehla. Mana nifuna kuba amakhansela nemeya kangakanani ngaqala ingane ipolitical party yeni. Thina uma sijoyina noma support MK party bese ngazitshenti ipolitical party an ordinary political party njengayo yonke into. Ukube besifuna political party bese ngahamba siyovotela iEFF. Yeah. Sijoyine because besimlalela simuza umsholo ukuthi akakho ipolitical party ejwayelekile. Wakhe revolution. Nayithatha nayishintsha nini nayenza ipolitical party yenu. Asisakwazi ke manje nokho hayi kuhamba ngo nazi najabula bo. But ngithanga ngiyicaciseke le. Kungaba ngazuthi hayi sithi hayi ngeke uzume uyabhe akaza bhede nemsholozi nakancane kubheda nina eniseduze kwakhe because animqondanga nithathe ngokufunda nithathe ngokuhlakanipha ezinza zikufuna ukuhlakanipha irevolution ayidinga ukuhlakanipha idinga wazi ukuthi umuntu omnyama idinga uunderstand usizi lomuntu omnyama ingakho ke sithi ubaba usikhakhane njengamanje. Yes, ubaba usikhakhane anginandaba ukuthi uyipi ngisho ngangaba yona ipolitical party sifuna be independent vele uyena kumele asilide South Africa because uya understand usizi lethu uyazi ukuthi kudingakalani njengamanje and thina sokulwe nalapha sidinga ubaba usikhakhane sazi asifuni ukuthi hayi manje ngathi ungayosintroduce kubaba usikhakhane ngisho ngathiwa akasazi but okusalayo uzozwa kuthiwa sesilishisile lesifuna ukulishisa khona siyakuphoqa ukuthi sifuna kubuyena olithathayo with immediate effect sifuna ubaba umkhwanazi abe kwi-team kababa usikhakhane. Yes, sifuna uMogoeng abe kwi-team kababa usikhakhane. Leya Black People's Convention siyayifuna yenzeke nabantu ekuyibona esibabona ukuthi bal understand usizi lomuntu omnyama. Sifuna ngisho uba President Jacob Zuma kuleya team ekuyiyona ezosakhela an alternative constitution. Yeah. Masiqeda lapho siyiyeke indaba edemocracy because nina manivulele nikhuluma noma imuphi udodi akufanele ukukhulume wonke umuntu. Angumusu ukukhuluma wonke umuntu bakhona abantu esibathembile abazi ukuthi iSouth Africa idingani Black South Africans idingani njengamanje. Ilapho nje ezingane kwethu ingakudukeli ingashintshi. Ama comrades aseGauteng siwabona I think ngomgqibelo. Siwabona ngomgqibelo. Ama comrades aseGauteng siwabona ngomgqibelo. Siyophemba siyohlanganisa iAfrica Unite movement because iyona or we perish. It's Africa Unite first. Party politics may follow. Ngithe uma nifuna ukuyivimba irevolution sibopheni noma nisibulale manje because uma sesaqala thina ithuba solisebenzisa sufana nomsholozi asizoncenga asuhesitate makufanele sibulale sonibulala ikona kufanele nani ningahesitate nisibulale manje ngoba sizoyenza lento esishoyo because asinalutho vele singaluza kufanele ukuthi kade safa uma siphila ukuthi kufanele sicele ngisho ukudla kunina ibasic need ithina kuphela emhlabeni esiphila ukuthi uma sidinga ibasic need kufanele siyokhotha ngumuntu uma sifuna amanzi kufanele siyokhotha ngumuntu uma sifuna ukudla kufanele siyokhotha ngumuntu uma sifuna ukufundisa ingane zethu kufanele siyokhotha kubantu iyaphela lonto manje asisayifuni iyaphela lonto manje asisayifuni noma singafa sisho njalo sokusho ngisho kuthiwa sikejele nisibophile because seninamandla okubopha nina ubaba uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi siyamdinga bekwi-team ezolungisa because akusiza uku-enforce ama-laws angakhiwanga nge-interest yethu as South Africans because uma sizolungisa i-enforcement sizobopha ingane ezimnyama kuphela because ama-laws akhiwe ukuthi akhe izigebengu ezimnyama kuphela wazakhe ezinye izigebengu
so kuyiphutha baba uGeneral Mkhwanazi ukuthi siyiqinise enforcement emthethweni engakhelwanga interest yethu because sizobophana soda noma sizobulalana soda. Asadinga ukubona ezinye izigebengu zifa because sesiyazi ukuthi zakhiwa ngamabomu, zakhiwa imithetho yalabantu. Asiqale ngokulungisa yona imithetho before sizoye enforce. Sesazi ukuthi imithetho yakhiwa, angisho ukuthi izigebengu zi right, but as long as zisakhiwa ngamabomu akudingakala sizibulale noma sizibophele ubala. Kube kuyangama ngabe siyazikhipha zonke because abafowethu abakhiwe ngamabomu akwazi ukucreate indlala ngamabomu mase ubopha abantu abafuna ukudla. Yes, because indlala exists. Indlala is not natural, it's man-made. It's revolution first, anything else may follow. It's Pan-Africanism or we perish. It's Africa unite first, party politics may follow. Peace and Pan-Africanism.